Ya mshana kuhamba kahle. Kuyaphileka malume. Yini uhlaleleni la? Hey nilibelile amagemeni eyo kahle wena ngalamagemani. Lalela phela ngifuna ungisize la mshanami. Malume ufunani? Uyayikhumbula lengane le yakafika la ekhaya ekhulelwe? Ngane ekhulelwe. Ingane yakafika la ekhaya ekhulelwe mani. Uyayikhumbula? Oh, ngathi ngiyayibona, ngathi ngiyayibona. Ulihle. Ulihle, ulihle malume. Ngiyambona. Ngiyambona uncle, ngiyambona ulihle. Ne uyabona ke leyo ngane mshana mazi ngifuna ungisize kuyona mshana leyo ngane le. Yazi ngifuna mshanami uhambe. Uma uhamba, uhamba ungibizela leya ngane le nakho umuntu idliwe usawoti ngeke phela. Hawu, Mina ngiyoyibiza malume, ibizwe yimina. Hawu. Uthini manje mshana uma uthi ibizwe wena? Angithiwa wayiphika nje leya ngane leya malume, wayimithisa wayiphika leya ngane. Lalela-ke wena uhlanganaphi-ke nalokho-ke wena. Uhlanganaphi-ke wena nalokho. Wena sengiyakubona wena usubhema insangu wena manje. Hayi kodwa ngeke malume ngiyibize mina leya ngane. Ngobani? Hayi ngeke malume, ngeke ngikwazi ukuthi mina ngisuke la ngiyobiza ingane kube Lalela ngiyakuthuma ngimdala mbobiza le ngane wena.